Bafowethu, hey, uShadrack Sibiya akasali ndawo kuMadlanga. Uthi uthi uWitness F, ngikhumbuleke njalo, uWitness F iphoyisa thizeni, ngeke ngisitshe sibongo ngoba sekukhetha ukuthi thiwa uWitness F. Kodwa leli phoyisa lusohlwini olikhishwe umongameli last week ukuthi funeke aphenywe. Mawuya kulolohlo nje ufunde lawo magama ngeke ngisasho, kodwa lisohlwini lelo phoyisa. Futhi lelo phoyisa labonakala livela lapha emzini ka le ndoda mfino lo Umulefe. Le ndoda iphume ngebheli ka 400,000. Labonakala livela liphuma emzini wakhe liphethe isikhwama. Manje ke uthi ke uWitness F wathunyelwa uShadrack Sibiya ukuthi eyomlandela iguest ayilethe emzini wakhe. Ebese ke uWitness F ahambe ngempela ayolanda le guest. Surprisingly le guest mayisifika, hayibo, ukhathi Mahlala nje lona. Igati elimnyama nje leli ngiyolanda. Awu. Hayi ke nangempela ke ebese ke eskhotha ke iguest ke leli ke lika Shadrack Sibiya elisa kuphi emzini kaShadrack Sibiya phela. Kulomuzi lo owuvele lapha yabo lo muzi wakwavele indabeni. Waya khona kuKhethi Mahlala. Hayi ke uWitness F ke ngempela kamhambiseke lapha into ayikhathazeke ngayo uKhethi Mahlala ayokhuluma ngayo usizo kahle kahle owayeyofuna uKhethi Mahlala eyofuna kuShadrack Sibiya. Usizo lwakhe ngezinkinga noma ngezingqinamba abhekene nazo ngethenda yakhe anayo emaphoyiseni. Nayikhumbula ngithi ithenda leka 360 million. Ithenda leka 360 million iyona le eyayikhathaza kakhulu noma yenza ukuthi uShadrack Sibiya aze avisite aze ahlangane noKhethi emzini wakhe, yabo. So ke iyona guest ke eyayibalekile ukuthi kumele kuthunyelwe leli phoyisa eluWitness F elitestifyayo kuyimanje lapha kuMadlanga. Into engimangaza kakhulu ile yokuthi kahle kahle uShadrack akasali ndawo, ngoba nayizolo futhi uvelile uShadrack Sibiya kulokho khamba njalo vele. Kahle kahle uShadrack Sibiya yinto ekufuna ngabe sibhaza ejele le. Ayingeke bafowethu, sekufuna ngabe uShadrack Sibiya usebhaza ejele ngoba ngempela ofakazi abaningi ilokho evela lo Shadrack Sibiya, ilokho evela lo Shadrack Sibiya deputy commissioner njalo, mind you. Ivale mfana angisho ukuthi ngithini, kodwa uShadrack Sibiya ufuna ngabe useyikhindini manje. Asazi ke balalele emakhaya ukuthi nithini nina ngale ndaba, kodwa ayisikhathele lengwadla manje. uShadrack Sibiya futhi akavelanga yena ohlwini lwabantu. So ke ireserve kaShadrack Sibiya commissioner wamaphoyisa osamisiwe also as well nomchunu ba reserve. Asazi ukuthi umongameli uba reservele ukuthini, siyoyicela ivuthiwe.